Come on!
Mazetha Mtheya. Ngomuhle shenge. Ngiyibongela ngumntwana omncane. Ngiyibongela kubaba omkhulu. Ngiyibongele kubaba. Enthaba amphekezele. Hamba nezingane zabantu. Ngasho ngathi ngizobuya nginitshele kodwa uma bengihambe kabe ngeke ngikhulume. Sengiyakhuluma ke manje ngoba ngihambe kahle. Ngaqedela utho kodwa ngicela ningembathe la ekhaya. Shona sodoma emnyama nekhanda mshengishabala. Sengihambile ngengane ngibuya nayo manje. Lokade ngishiya. Kube kuhle konke ke asiqedela utho shows. Sawube sukuthinte bangazithi. Ngiyabonga kodwa usulula namhlanje onkade ngalo. Hambe nezingane zabantu bazengaka nje. Uma ungathandi noNkulunkulu engathandi bengeke mbuye naso. Ngiyabonga ke phakathi kwaleli gceke lasesonqweni ngiyabonga kakhulu. Bonga kakhulu nezinsizwa ezingisangathile phakathi kwalomsika baba. Ngibonga. Akukho kunye ke. Emsina namanje ke masejabula ngabikho umuntu othi abana nomunye asikhuse. Kokhuzane naka ngasibuthula. Ngiyabonga baba. Akukho kunye ezani ke umule niphuka abantu ukudla sijabule akukho kunye.